Akho amazwi amaningi engizowakhuluma ngoba sekukhulumile abakaSibeko. Thina abakaSibeko kwabakaMadlokofu sizonikezela, ngizomnikeza abakaSibeko wanikeza uMadlokofu into yakhe. Jesus! Awakho amanye engizowakhuluma. Futhi inkomo ngiyabonga ukuthi size sifike kulelo phuza sibambisene. Ngiyabonga, bonga mina uMadlokofu. Hey, kuhle kwangena. Ngiyabonga ke namhlanje. AbakaSibeko ngohlangothi lwakwaShaba kodwa ngunonga kwakaSibeko. Mina umkhulu wakhe. Sibonge. Hayibo, ezandleni Lisashaya kancane lona lelo. Funelani uba umfowethu ubaba lapha indawo ekahle nina ma families ahlale kahle njengoba bekahleli kahle la ngoba la indawo yakhe seyiphelile lana manje. Ihe, so wenzile umsebenzi, umnikezile undodakazi. Ya, umnikeza indawo ekahle. Oh, ngathi seba